Cliff mfethu game yafana khibona kanjani? Hayi fanda hola bafethu njani? Simnandi wena? Hayi bafana ngijabulanga. Siyakhala sona. Since ever ngicela ukubona umfukeng ashaya ipenalty. Wayinqaha. Kuba mina ngicela ukubona umfukeng ashaya ipenalty because bonke bayasaba ukushaya ipenalty. Umfana omncane wayishaya. But at the end sidliwe ibhola asina inkinga abafana abancane abasha bafuna ukuziprove ukuthi hey nathi sikhona noma yini noma sidlala le phansi basidlala ibhola nalabadlala ku DStv. Yes, ibhola badlala ngathi badlala ku DStv labafana abathukanga abananix abasabi ne crowd. I was proud with those new boys. Angibazi negama la mara hey bayadlala abafana. Yes bayadlala. Man of the match yakho bani mfethu? Mina man of the match vandaga ne angazi bafana ngikwatile angikho angiwazi uphumbule Master Chef man of the match ya. Thank you Cliff